Lezi indaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo mbukela ke sibheke lezo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Nzimande Uyahoxa kube nonobhala we-ACCP. Owezemfundo Uthembisa ukwenza kahle kwekamatikuletsheni abesilisa bazoba nesigcawu zenguyazana yabo. Sukwamukele mbukele indaba yenze 1KZNTV. Unobhala wamakhumanisi i-SACP esifundazweni KwaZulu-Natal Uthembisa uthi basamukela ngezandla ezimhlophe isinqumo salongo nobhala jikelele walenhlangano kulela Udkt Nzimande sokuthi khuma kulesi sikhundla ngemuva kokusiqoqobala iminyaka engama-24. Imininingwane egcwele ngalokho kulindele ukuba iphume kungekudala njengoba i-SACP ibambe inkomfa yayo eBoksburg. Sekuwumlando ukuthi unobhala jikelele we-SACP kuleli Udkt Nzimande uthi khuma kulesi sikhundla asesiqoqobale iminyaka eyevile 20. Ekhuluma neziko leindaba ongunobhala wamakhomanisi esifundazweni uthi ke lokhu kuvezwe nguye uNzimande ozwakaliseke ukuba nesifiso sokungena kwesinye isikhundla ukudedela intsha ithuba. There was an indication he had been serving for some time. Kulesi sikhundla angajabula emengase abhekelele kwenye indawo. Sabona ukuthi cha usedonsile uma sengathi siyambamba ngabe asinabo ubulungiswa kuyena. Nokuthi ke uma siya phambili fanele sikwazi ukuthi siqale sifake igazi elisha ukuze sibhekelele ikusasa le party after kule leadership ekhona. Kodwa ke kujwayelekile kwiparty. Nongathi ubheke nje abantu abaningi ababe general secretary begcina behostile. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi silandele leyo lokhozi lokhondolo. Kuzokhumbuleka ukuthi uNzimande wangena ecathulweni ezika Charles Nqakula ngonyaka ka1998 kanti ke indaba zokushanqa kwakhe zivele njengoba i-SACP kulindeleke ukuba ihlalise inkomfa yayo kusukela namuhla kusihlwa. Loyo ke okhulumela iqembu likakhongolose esifundazweni i-SACP engumfela ndawonye wayo uthi ke banethemba lokuthi ubuholi obuzoqhubeka buzobeka ke phambili idingo zabasebenzi buphinde ke busebenzele nokuvuselela inyunyana zabasebenzi eseyibukeka zehlelwe isithunzi. Esikulindele ukuvuselela kabusha umbutho wabasebenzi i-Communist Party. Ukuvuselela uqonde inhlosongqangi yokuba khona kwawo. Ngoba enye inhlosongqangi zokuba khona kwawo ukuthi kwakumele ukwazi ukunika i-political content and direction kumzabalazo waseSouth Africa. Kwakumele ikwazi ukuthi ibe umbimbi olekelela umbutho wesizwe we-ANC. Even ukuthi lu correct uma libonta uhambi ngendlela efanelekileyo. Kwakumele bakwazi ukulekelela ukuthi bavuselele inyunyana zabasebenzi. Uma ubheka manje eNingizimu Afrika lukhulu uqheka kuyinyunyana zabasebenzi. Kunama federation cishe amathathu noma awu4 ahlukene. Wonke lama akukhuluma ukuqheka kubasebenzi. Enye inselelo enkulu ye-Communist Party ukwakha ubumbano kubasebenzi. ICOSATU nayo iphawulile ngalokhu njengoba ke imchume uphaphele gwalagwala uNzimande. Sicathi umsebenzi wakhe uwenze kahle kakhulu ukuthi aqhubeke nokuanalyze isociety, acubungule isociety bese enikeze umkhombandlela ku-South African Communist Party ukuanalyze isociety ukuthi njengamanje njengoba sesikumbuso wentando weningi iziphi izinto ebesiyilwela, iziphi izinto esizuzile kodwa kuphi esingakuzuzi. Ama-leaders afana njenganalawo kuyofanele siwancome because umholi nomholi une-role ayidlalayo. Umholi nomholi udlala indima ukuthi umzabalazo awuthathe awubeke somewhere ukuze labo abanye abafikayo nabo bawuthathe futhi akwazi ukuthi bawuqhubezele phambili. Indaba enzani KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Inhloko yomnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uNkosinathi Ngcobo uthi bazibekele ukuthola ungenano 80% kwimiphumela kamatikuletsheni kulonyaka. Ekhuluma nethemba lesindaba le-1KZNTV uNgcobo ngenkathi ehambele ekhingcetshwayo uveze ukuthi njalo ngalesikhathi bavakashela izifunda ukuzwa izinselelo ezibhekene nazo nesingaba isithiyo ekutheni imiphumela kamatikuletsheni ikhuphuke. Umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal wenza konke okusemandleni ukuthi uyakwazi ukufeza iphupho lawo lokuthola ungenano 80% kwimiphumela kamatikuletsheni
kulonyaka. Lo mnyango uqala uhlelo lokuhambela zonke izifunda uqinisekisa ukuthi zisebenza kahle kanjalo azikho yini nezingqinamba esibhekene nazo. Inhloko yomnyango uNkosinathi Ngcobo ihambele isifunda iKingcetshwayo. Sizobheka ukuthi isihambe kangakanani idistrict yethu iKingcetshwayo mayelana nohlelo lokuphucula ama results wethu ka matric. Uhlelo esalidweba sekuya ngasepheleni konyaka odlule ukuthi maqala unyaka yini esizoyenza ukwenza ukuthi ama results ethu sikwazi ukufika kwi target yethu engu 80% overall. Nakuba sifuna 100%, u80% sithi wona ngeke sibe ngaphansi kwawo makuphela lo nyaka. Nondunankulu wesifundazwe umhlonishwa uSihlezi Kalala usinike lo mlayezo ukuthi na kanjani fanele sikwazi ukuthi sithole 80%. Sizeke lana ke ngenhloso yokuzoba supporter ukwenzela ukuthi kungathi makuphela unyaka ama results mhlambe ehla uthola ukuthi thina akukho esakwenza ukuzama ukuvika lokho ukuthi kungenzeki. Lesi sifunda sike sabhekana nenkinga yokuvalwa kwezikole ezingaphansi kwesizwe sokwambuyazi nokuphoqa ukuthi abafundi bangayi esikoleni cishe isikhathi esingamaviki amathathu ngenyanga kaNhlangulana. uNgcobo usigxeke kakhulu lesi senzo kwazise silimaza ikusasa labantwana. Okubabhlungu kakhulu ke ilokhu okunjengalokho okushoyo kwenzeka la kwi circuit yethu ikwambonambi namanye amasekhetha akhelene nayo lapho sithole khona ukuthi inkinga ezithize ezisemphakathini ziphazamise ukufunda nokufundisa kakhulukazi nje kukhona la bekuvalwa khona amasango ezikole zethu. Ezinye zesikole kulesi sifunda zibhekene nezimpi zezigodi neziholela kugcina sekuliwe ngezikhali esikoleni kanti kunxuswe nabazali uba babheke ukuthi izingane aziyini ezikhali esikoleni. Uhulumeni wesifundazwe uthi kuzoba nezinhlelo ezahlukene kulenyanga yonke okubalwa phakathi nezikhulumo ngxoxo ezithinta abantu besilisa ukuze kudingidwe kabanzi nangokukhwantalala okuyilona okukholakala ukuthi luhlasele amadoda amaningi agcine sethatha nezimpilo zawo. Lokhu kugqame ngesikhathi kunemasha ebehlanganisa izinhlaka ezahlukene ebibanjelwe eThekwini obekuhloswe ngayo ukwethulwa ngokusemthethweni inyanga yamadoda. Ngesikhathi iqhubeka le masha ebihlanganisa izinhlaka ezahlukene kugqama ukuthi abesilisa kumele bengafeli ngaphakathi ukugwema ukhwantalala olugcina lenza kube nodlame olusuka libhekiswe kwabesifazane nezingane emakhaya. Today we are here as part of the ongoing campaign of the KwaZulu-Natal government. We are here as a campaign to observe the Men's Month. July is dedicated as a Men's Month where we profile the life of men. We want to encourage them to be responsible of building better communities and of ensuring that they also take care of their life. We know that men don't want to go for treatment or checkups, and we want to encourage all of that. So this campaign encourages the holistic development of a male person, ensure that we fight against the abuse of women, violence in the society, and ensure that men participate in building better communities. Uzikalala uthi abantu uzomele baqonde ukuthi akubona bonke abantu besilisa abenza izenzo ezinobulwane nezihlukumezayo kodwa sakhona amadoda aqotho alusana nokuthula emphakathini. Iningi labantu besilisa bangabantu abanothando kodwa mase bakhona abambalwa ababa nodlame abahlukumeza abantu besifazane. Ngalokho sizithole sonke sinindwa yini ubendi yamasingayidlanga. Yingakho ke thina esiyamadoda aqotho kumele kube umsebenzi wethu uqinisekisa ukufundisa bonke abantu ukuziphatha. Amakhosi nawo abekade ingxenye yayo le mashi.
Ngiyafisa ukusho ukuthi kulawo maphalamende aqale ngo-2018 kwabe sekuba khona elinye lingo-2020 kwabe sekuba khona ekuzoba khona elinye elizoba manje ngoNovember u-2022. Main sector ama-organizations ala ahlangene amaningi nangekho phakathi kwethu. Sisimisele ukuba singamadoda la KwaZulu Natal. Number 1, ukuba sibe yibo abavikeli bemiphakathi esiyakheleyo madoda. Kuzokhumuleka ukuthi kwethula ngokusemthethweni kwalenyanga maduze nje kuzobe kubungazwa usuku lukaloyo lokuzalwa owengumengameli wokuqala wentando yeningi uDkt Nelson Mandela. Ngudebo Sibisi eThekwini. Owesilisa oyiphoyisa uliphikile icala lokubulala unkosikazi wakhe ngesikhathi evele kafushane enkantolo yamantshi yasemkhambathini maphakathi nelikaMthaniya. Umthokozisi Nene ngusayitsheni esiteshini samaphoyisa eHammersdale ubhekene necala lokudubula bulalo uThobeka Mamsomi Nene emzini wabo ngenyanga edlule. Encwadini efungelwe uNene uveze ukuthi wezwa engathi kukhona isigebengu emzini wakhe wavuka wathatha isibhamu sakhe eyoqalaza wafika wafica umkakhe edubulekile egalaji. Lihlehliselwe iviki elizayo icala elibhekene nomsolwa usayitsheni imthokozisi Nene. UNene uliphikile icala lokudubula abulale owabe engunkosikazi wakhe uThobeka uMamsomi Nene. uMamsomi wabe enguthisha. Imantshi uNombulelo Nkosi ulihlehlisile leli cala ukuze lizoqhubeka nesicelo sebhayili sikaMsolwa. Yesikhathi inkantolo ayisezoqhubeka ke nesicelo sakho uzobuya ke mhla ka-18 kuJulayi kule nkantolo umaqondana ke nobufakazi ke obusazoqhubekwa nokuthulwa ke kuyona le nkantolo 18 July 2022 uzogcinwa ngaphakathi esitokisini. Umndeni kamufi uthe ufisa lidlule leli cala kanti ubaba wakhe uMamsomi uphawulile naye ngalolu daba. Isimo sisiphethe kabi kakhulu. Yena wahlala nomntanami kusukela phakathi kobusuku esembulele kungasha no12 wahlala naye ngoba samfice ekseni thina izingane zakhe ngoba sithi izingane zakhe ihlala kumina zedlule kuyena ngemoto zesikoleni zithathe ama lunch box manje mazidlula nomfana bevala ngolesine ziyafika unina ulele phezulu kwegazi bayivimba kumfana wazosilanda ekhaya ngamfice ebanda qa umuntu oweshaya owavuka elele ngoba lo wena intombazane ngesikhathi kwenzeka lento wafika nomfazi ukona umuzi omntana kade ke samncenga sithi phuma la ukhona ethi yena umuzi wakhe yonke impahla ekhona yakhe nomuzi wakhiwa uyena angikwazi ukuvele ngisho umuzi wami kanje sithi umuzi uyophinda uthola omunye kodwa wathi cha ngeke ngidedele ngumdedele ukuthi athathe kalula nje umuzi wami. Lento nje obiye kuyenzeka kanje traumatize ingane already ingane iloko eyifona non stop efonini wanting to know ukuthi kwenzakalani uyagwetshwa yini ubabafo lento ayenzile. So we don't understand ukuthi ngaze kuhlehle isinqumo just ukuthi bahlehlisa isinqumo sokuthi uyayithola ibail noma akayithola it's either yes or no ukuze sikwazi ukumove on. If it's yes si move on, no yes. If it's no si move on, no. Umsomi uthe kade babemxwayisa undodakazi wakhe ongumufi kuleli cala ngowabe engumkhwena wakhe. Ngangivele ngamfuni mina lo mkhwenyana yazi yangiphendula ke ingane yami yathi awukwazi baba ungikhethela ngithi mina ngumfuni ya namanje na uke wahlaba inkomo eminyakeni edlule bayo makhelwane mina ngivaze ngiye angivaze ngiye mina ngathethiswa shakanti mina kuvuma ngeke ngiye kumuntu ohlukumeza ingane yami kanje bengifisa athola odilika ejele babe u2 kade ngifisa lo. Umseshi weqala ubathobile Mdladla wethule ubufakazi
Waveza nezizathu zokuthi kungani ebona kungafanele umsolwa ukuba adedelwe ngebheyili. Kanti uzoqhubeka ngeviki elizayo nokwethula ubufakazi bakhe obungase buvimbeleke umsolwa kuba angayitholi ibheyili. Leli cala lidonse usuku lonke kwaze kwashaya isikhathi sokuvala kwenkantolo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisenkambathawini. Bukela ke siye isitolo siyabuya nendaba. Siphinde sikwamukele mbukele indabeni ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Nzimande Uyahoxa kube nonobhala we-ACCP. Owezemfundo Uthembisa ukwenza kahle kwekamatikuletsheni abesilisa bazoba nesigcawu zenguyazana yabo. Ufuna kwenzeka ubulungisa umndeni wesilisa waseHophwele-Xopho ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal okwatholakala isidumbu sakhe sinamanxeba okugwaza ekhaya lakhe. Kanti umndeni kaSipho Ndlovu neminyaka engama-48 uthi ufuna abasolwa ngokubulala umfowabo babhadle ejele bangayitholi ibheyili. Ekhuluma nezo lezindaba ze1KZNTV umbali Ndlovu ongudadewabo kamufi uthi kuboshwe inkosikazi kamfowabo nabafowabo ababili ngecala lokubulawa kwamfowabo. Umbali uthi basola ukuthi umfowabo ubulawe ngoba esesitholele isinqandamathe esisha abesezoshada naso. Umndeni kaSipho Ndlovu waseHophwele-Xopho uthi ufuna ukubona kwenzeka ubulungiswa ngokuthi bajeza abantu ababulala umfowabo owatholwe ekhaya lakhe namanxeba okugwazwa eseshonile. Umbali Ndlovu bekhona enkantolo ngesikhathi bezolalela ukufaka kwesicelo sebheyili kwabasola ngokubulala umfowabo. Uthi kusola unkosikazi wakhe kanye nabofowabo bakhe ababili ngokubulala. Safonelwa unkosikazi wakhe emini ngesonto esitshena ukuthi ubhuti utholakale endlini yakhe. Amthole ubhuti ekseni esethule etholwa ingane nalapho yayithi manzela itiye. So unkosikazi wakhe wayengekho washo njalo wathi wayengekho nezingane waye kubo kwenzeka sonke leso yonke lento eyenzeka. After kushonile ubhuti kuboshwe yena unkosikazi wakhe nobhuti bakhe abawu2. Isizathu sokuthi baboshwe ulwazi esinalo luthi kwatholakala ama-fingerprints abo emzimbeni kabhuti. Ubese veza ukuthi umfowabo behlala ngokuhlukumezeka kanti ababona ukuthi kube nomthelele ekutheni afe ukuthi umfowabo besephumela obala wathi uzothatha unkosikazi wesibili. Ngenxa yokuthi bekuvele kunokungezwani kubona bese bengasazwani kahle. Into esibonayo kahle kahle yenza ukuthi ubhuti afe ufela ukuthi ubefuna ukuthola ihappiness ngoba ubese zothola umuntu ozomnikeza uthando amjabulise bese zolobola umunye unkosikazi. Into eyenza ukuthi ngisho kanjalo ukuthi kunegameke eziningi ezenzeke before ukufa kwakhe because before ukufa kwakhe ubegula vele ngokuthi wathi kade phakeliwe mayeseqeda ukudla nalibhodlela lingagayi mina elingagayekile. So uhambe vele emhlabeni ubegula vele bambulala vele bayafinisha la baqede khona. Elinye ilunga lomndeni nalo belikhona enkantolo lithi umfowabo ubesho ukuthi yena nonkosikazi wakhe abezwene bahlala ngokuxabana. Uthi njengamanje bafisa ukubona umthetho udlala indima yawo. Ngifuna uqamba manga siphatheke kabi bengazi mina hlengi ukuthi ngelinye ilanga ubhuti wethu Sophia sethule ngoba vele ubesho ubhuti wethu unengxabano yongazwani phakathi kwakhe nomkakhe. Sifisa ukuthi umthetho ungenelele. Sifisa umthetho ungenelele ngiphoxa kakhulu ngoba ngiyadumala ukuthi nomkakhe uinvolve lapho nabafowabo ababili. Icala lihlehlela umhla ka20 kwephezulu. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngiseXopho. Kuhlonyeliswe abafana basebancane ngokubaluleka kokuziphatha uma sebekhulile ikakhulukazi njengoba kwanda izigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Inkosi yesizwe samanati uVusizwe Zondi uthi uhlele lo mcimbi ngenhloso okuhlangana nezibutho elisencane ngoba yilona elinendlela ende abasazoyiphila kanti basangafundiseka. Umntwana uNhlanganiso Zulu izinyane lesilo esibuzile nophinda bengumsunguli wenhlangano eqwashisa abantu besilisa ngezimo zempilo ebizwa ngokuthi isibaya samadoda uthi kubalekile ukuthi abantu besilisa bazihloniphe baphinde bavakashele nemtholampilo kanti ugxeke kakhulu isenzo sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Ihlangane nebutho elisencane inkosi yesizwe samanati eLandskop ngaphandle kwasemgungundlovu. Inkosi yesizwe uVusizwe Zondi uyachaza
Isizwe sasenadi sisukumile impela ngoba kubuningi nje ukulawa sithi cha sisondeze ibutho lisencane silikhulise ukuze babe awona amasosha esizwe akwazi ukuthi avikele isizwe avikele kakhulukazi nabantu besifazane kukho konke ke ibhele siba khona. Umntwana unhlanganiso Zulu uthe kubalekile abantu besilisa basoke. Since sazi ukuthi inyanga yamadoda kahle hleli. So ke isiZulu sithi ke ubudede obukhulelo. So sizokukhulisa abafana abancane labafana ade bezosoko lezi insuku lezi umnyango wezempilo ohola udadewethu uEMIHLE noMagugu simelana and then bese kuzoba nama NGOs zethu asisizayo ukwelekelela ukufusha imigomo nemikhankaso ubhejana ayishiyayo. So ke nami ke ngoba ngila ngizofusha ngizokubhekelela leyo mkhankaso nalelo vangeli elashiya lisho ubaba ukuthi akusona wesilisa ukuze sikwazi ukuthi sireduce ama infections eHIV ngama percentages. uZulu uthe kumele abantu besilisa bafundiswe bese bancane ngokuziphatha. But ukuyiphatha kwabantu besilisa kakhulukazi kalapho ufana abancane siyabacela ukuthi ngoba besakhula nje bangangena ama-drugs ngoba ama-drugs enye into edisturb lezinga eyiphazamisa ukukhula okuhle kwalezi ingane. Utshwala kakhulukazi utshwala obuyingozi ngoba phela i-drug elithola noma ikuphi lelo. So ke nanokuyiphatha kwabafana ukuthi bayihlonipha kanjani nabo nanokuthi ufuna bephathe kanjani abantu besifazana abangangabo nokuthi bekhuliswa bebahlonipha abantu ngoba uma labafana singezubatshela bese bangaka bazovele bebona ukuthi izinto zokukhula zokumitha izo lezi zishiye kanjalo. So ke nenkosi yaboke nami ngizogcizelela leyo nto leyo ukuthi siwumnyango wezempilo sabona ukuthi asikwazi ukuthi sikhwenda HIV kuphela nabo but asimfake wonke umuntu wesilisa simfake simkhulise aphelele. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisenadi ngaphandle kwaSimgungundlovu. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal usubeka eceleni imali ebalelwa ku3 million wamarandi ukubhekana nomqhudelwano webhola likanobhutshuzwayo obizwa ngePremiers Cup nalapha amaqembu ayisithupha kulesifundazwe ezogadulisana wodwa ngenhloso yokukhipha elizoba umakhonya esifundazweni. Ethulwa ngosemthethweni umqhudelwano walonyaka ungqongqoshe walomnyango wezemidlalo esifundazweni uHlengiwe Mavimbela uveza ukuthi kuningi okushintshile kulomqhudelwano walonyaka njengoba wonke amaqembu ezohlomula ngengxenye yemali. Isasasa ngomqhudelwano iPremiers Cup nalapha amaqembu ebhola likanobhutshuzwayo avele esifundazweni KwaZulu-Natal adlala ke esigabeni esikhulu iCurling Knockout Cup kanye ke nesokuqala iFirst National Division ebanga ke isicoco sokuba oshampiyoni besifundazwe. Ethula lomqhudelwano wanonyaka ungqongqoshe wezemidlalo esifundazweni uthi ke umasithupha amaqembu azobanga azohlomula ngokulinganayo. For this year's tournament, the department has set aside a budget of 3,750,000 with each participating team receiving 625,000 participation fee. Sivama ukuthola imali uma sithi wena uwinileyo. Lena is a participation fee. It's not about you winning. So it's about you participating in this Premier's Cup. This is to ensure that all 6 clubs participating benefit. The amount excludes other logistics associated with hosting the event of this magnitude, including accommodation, buses for the team, spectators and other logistics. So you are taking home this amount of money. Lo mqhudelwano wasungulwa ngonyaka u2011 nalapho ke wawudlalwa iLamontville Golden Arrows, amaZulu, iMaritzburg United kanye ke neThanda Royal Zulu engaseyona ke ingxenye yawo. Kanti ke sekunamaqembu amathatha amasha abamba ke iqhaza okhona ke khona iRoyal AM, uThongathi FC kanye ke neRichards Bay FC. Imidlalo yanonyaka izobanjelwa einkundleni zemidlalo eKingzwelithini kanye ke naseHarry Gwala ngempela sonto yokugcina kuNtulikazi. Amaqembu aqhathwe kanje. Lamontville Golden Arrows abafana besithende will not play on Saturday, but they will play the second semi-final on Sunday at the Harry Gwala Stadium.
Next letter, letter E, who will play Lamontville Golden Arrows on the second semi-final on Sunday. That team being drawn by the MEC. It is the Durban Derby, Amazulu FC, also Zona Peshangon. On Sunday, second semi-final on Sunday, it is the Durban Derby, Lamontville Golden Arrows against Amazulu. Okunye ke okwenza lo mqhudelwano ube nesasasa ukuthi ke abalandeli sebevumelekile ukuyibuka bukhoma einkundleni kanti ke kulona kungenwa mahala. Abaqeqeshi bawuthakasela kakhulu njengoba ke bethi uzobasiza ukuyicijela ukuqala kwesizini. This is one initiative that is helping us as our teams because a friendly game and a competitive friendly game, those are two different things. And with this initiative, we are achieve what we want to achieve as coaches. And I just hope and pray that all the teams can give the supporters a good brand or a taste of what's to come in the season as well. Of course, we welcome them back. We can feel it now that it's a real football game that we in it now. The fans understand something and supporting their teams as well. So. The first game as well, this was the last game of the season, last season. Our facilities, our grounders now. Where we are training so far is next to golf course. And we are paying in 2 hours. We have to pay 300 rand for that, using that facility. So that's what we are running short of. But anyway, I think we're going to be good this season too. Nzimande KZNTV. Mbukela ke sithi ishu yezitolo siyabuya nendaba ungayindawo. Siphinde sikwamukele mbukele indaba enziwa KZN-TV yakasibheke lezo indaba ezithezamba phambili osukwini lanamuhla. Nzimande Uyahoxa kube nonobhala we-ACCP. Owezemfundo Uthembisa ukwenza kahle kwekamatikuletsheni abesilisa bazoba nesigcawu zenguyazana yabo. Mbukela kasibheke kwezomnotho. Iran lu 17 rand 1 cent maqhathaniswa nedola semelika libo 20 rand 24 cent maqhathaniswa nopondo libo 17 rand 3 cent maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona biza 1725 US dollars 46 cent ounce kuthiwe ngahluziwe ubu 99 US dollars 49 cent umphongolo. Mbukela kasibheke engosini yezemidlalo. Isikhulu esiphezulu kwiqembu labantsantsansa Pitori SuperSport United uStan Matthews weSuperSport uchitha imbiko yokuthi angase abe isikhulu esiphezulu kwiPremier Soccer League. Lokhu kusabalale kwabezindaba emva kokuba kuvela kwezindaba zokuthi iqembu iSuperSport United ingase idayiswe. IPSL kuvela ukuthi ifuna umuntu ozothatha lezi sikhundla esiphethe uMato Madlala. uMatthews uphinde wayikhahlela ngazo zombili imbiko ukuthi iSuperSport ingase ithengiswe wathi usenezinhlelo ezinqanda kabi naleli qembu zokulisa phambili akayicabanga ngisho elele yokuthi lidayiswe. Mbukela ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukelo ziyaguqa la besikuphathele zona siyithimba lesinaba le1 KZN TV izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.